Nina bendlovena amandla nazi indaba ze-1KZNTV ifundele uphilano kacebe kukhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. I-I-Sacp ithi ifuna ubulungiswa Koluka-Hani.Umalema uthi zizoyishuka imbodla kusasa. Kanti sitholakele somfundisi obeminzile. Sanemukela kwindaba ze-1KZNTV. Usekela nobhalo we-I-Sacp esifundeni Moses Mabhida KwaZulu-Natal ubheki Shandu uthi imbhikisho ke iphikisa ke isinqumo sokudedela kaMbolelela-Chris sekuzoba ke imbhikisho ke engena ke enhlelweni zabo kuzokubeka abathola ubulungisa angadedelwe uyanusu walusu ngoshwele wokugula. Umthiya kusho lokhu namuhla ngesikhathi bebhikisha ngaphandle kwenkantolo enkulu eThekwini. Iyaqhubeka imbhikisho yamakomanisi ngaphandle kwezinkantolo njengoba namhlanje I-Sacp lesi sifundazwe ibikade ibhikisha ngaphandle kwenkantolo enkulu eThekwini ukuzoletha izikhalazo zayo ekuthena ihambisana nesinqumo esenziwa inkantolo yomthethosisekelo sokudedela ngoshwele wokugula umbilali kaKhrizani. Amakomanisi athi lokho azokwenza ukuze bakufike ekugcineni ngoba kholwa ukuthi uyanusu walusi ngakumfanele ukuphumela ngaphandle emphakathini. Sithi ke i-parole board ekwenzile asikholwa ukuthi kwakufanele ukuthi ingakuthathi kubhekisise ekucubungule ukuthi uwalusi noma ngabe ambulala uComrade uChrizani kuze kube namhlanje akazisoli uzushelo yena ngomlomo wakhe ukuthi ayekwenzi ngoba ayimele lokho ayibona ukuthi kubalekile. Kuyasiphazamisa ke lokho ubona ngobe nasezweni lakhe la esuka khona bakujabulele ukukhululwa kwakhe kuyinkomba ukuthi babona ukuthi kukhululwe umuntu abambona njengeqhawe. Unobhala wekhosathu naba kade beyingxenye yayo lo mbhikisho uthi into ebenza ukuthi benze le mbhikisho yingoba bakholwa ukuthi bafuna ukulwela izinto uChrizani okuyizona bakholwa ukuthi izona ezambulalisa. Iplan yokubulala uChrizani bekuyiplani enkulu kakhulu. In fact, it was a plan to abort the struggle of the black people and the struggle of the poor people of our country. Ukuthi into ongalingani ne-system ye-colonialism iqhubeke ibe khona. So ke yikho silana today ukuthi fanele siyidefende ilegacy kaChrizani. Silana ezabasebenza ukuthi izinto uChrizani ayekade eyimele njengoba wake washo nje i-socialism is about ukuthi abantu abathole izindlu zokuhlala ephephile shelter. I-socialism ukuthi abantu abathole ezempilo ezinesidima. I-socialism ukuthi abantu abathole i-health. I-socialism ukuthi abantu abathole ama-basic needs such as electricity and water. Ukuthi abantu bathole employment bakwazi bayiphilise. Size lana ke ukuzovikela leyo legacy kaHani. I-Sacp ithi imbhikisho efana nalena izofaka ezinhlelweni zayo abayenza zinsuku zonke okanye amasonto onke ngenxa yokuzwakalisila kalabo mayelana nesinqumo senkantolo yomthethosisekelo. Lo mbhidlango osuqalileke ngeke uphele kuthina njengamakomanisi sizowenza njalo uzoba ingxenye yeprogram yethu into the future kuze kufike la ubulungiswa khona benzeka. Sithi ke umphakathi wonke waseNingizimu Afrika awuqonde namabandla nabazo zonke ezinye izinhlangano abaqonde ukuthi ukubulawa kukaChrizani kwangakhona ukubulawa nje komuntu ojwayelekile kodwa kwakukubulawa komholi okwaziwayo ukuthi kube waphila ukube useyingxenye namanje kahulumeni wethu nezinkinga esibhekene nazo namhlanje nakukhongolose nakuze zonke ezinye indawo la sibona khona ukuthi ukhongolose ungaphansi kwencindezi enkulu ngenxa yokungabibikho kobunye. Siyazi ukuthi kube uComrade uChrizani usekhona ngabe isimo asinje ngoba sikhona. Kude boHosibisi ngisenkantolo enkulu eThekwini. Umengameli weqembu le-EFF uJulius Malema uthi bafuna iqembu le-DA okuyilona eliphikisa ngokusemthethweni ePhalamende kazwelonke lifaka isicelo sokuvotela ngabethembu uholi bukamongameli kuleli obhekene nezinkinga uCyril Ramaphosa kusasa uma ngabe sekuhlala iPhalamende. uMalema usho kanje nesithangamini nabezindaba nalapho ephawula khona ngodaba olubhekene nomengameli wakuleli okuthinta okwenzeke eplazini lakhe eLimpopo ePhalaphala. uMalema uthi uma ke i-DA ihluleke ukwenza lokhu bazokwenza ngokwabo bona njengoba nabo benalo ilungelo lokusifaka lesi sicelo uqinisekisa ukuthi uRamaphosa yesula ngokusheshe esikhundleni asengamele. Abantu bakuleli mabalindele ukholwa umengameli omusha kungekudala. Lawa amazwi ashiwo umholi weqembu le-EFF kuleli uJulius Malema esithangamini nabeyindaba namuhla ngesikhathi ephawula ngodaba likamongameli wakuleli oluthinta ukwebiwa kwemali engamadola eplazini lakhe ePhalaphala. If your president is so clean and he has won election on an anti-corruption ticket, why did he appoint DT as a deputy president if DT is corrupt? If DT is all these things that you are telling us,
Why did your team president appoint him? There's nothing wrong with DT. And as a result, just be ready. Tighten your seatbelt. It's unavoidable. We are likely to eat beetroots Christmas Day with DT as a president. As you are having your 7 colors, DT will be delivering a Christmas message. So this scaremongering will not work because there are no facts, none whatsoever, against DT. Njengoba osukwini lwakusasa kulindeleke ukuba iPhalamende livotele umbiko wethimba eliyispecially ebelholwa ijaji esalathatha umhlala phansi uSandile Ngcobo nowaveza ke ukuthi kungenzeka ukuthi uMengameli Ramaphosa waphula eminye yemithetho ngendlela ke asingatha ngayo udaba lwasePhalaphala. Umalema uthi ke bazonxusa iqembu leDemocratic Alliance ukuba ke lifake isicelo sokuvotela ungasabethembi ubuholi bukaRamaphosa. Will request the Democratic Alliance, the official leader of the opposition, to table a motion of no confidence against Mr. Ramaphosa on the basis of the prima facie evidence that he committed serious violations of the Constitution and the laws of the Republic. If the Democratic Alliance, which is the second largest political party in Parliament, is unable to table a motion of no confidence, the Economic Freedom Fighters, which is the third largest political party in Parliament, will table the motion of no confidence against Mr. Cyril Ramaphosa before the sitting of the National Assembly on the 6th of December 2022. Lokhu kuza njengoba ke iqonga iphakamiso zokuthi ke ashiye esikhundleni uRamaphosa kanti uMalema ushayile ihlombe isinqumo sika somlomo wePhalamende sokuchetha isicelo seqembu leATM lokuba ke kuvotwe ngokuyimfihlo kusasa ethi ke lokhu kunganika ke osomathuba intuba yokuthenga amavoti. As the EFF, we are very happy that the secret ballot is not provided. Nkosazana spoke on TV and said Cyril must go. Lady Orisisulu spoke on TV and said Cyril must go. Supra spoke and said Cyril must go. Tomorrow, let them go and raise their hands. They must not become peacetime heroes. They were talking on TV. Let the real truth prevail tomorrow. Let's see if they meant what they were saying on TV. Secret ballot for what? If they are for the Constitution, if they are for the rule of law, and they are not for the men, let tomorrow South Africa see who is on the side of the Constitution and who is on the side of an individual. We are here with the decision of the Speaker not to grant the secret ballot. Tomorrow, we want to see all these crooks. Or are they genuine or are they just speaking because there are cameras in front of them? Njengamanje ikusasa likaRamaphosa lilele ezandleni zesigungu esiphezulu kuKhongolose. Indabeni ze-1KZNTV kube kumntombi khona Mvubungisi eThekwini. Umndeni wakaSibisi eNandi eThekwini KwaZulu-Natal uthi sinzima ke isithombe abasale naso ngokudlula emhlabeni kababa wekhaya umbishop uKhuleka-Hani Sibisi odlula emhlabeni kade zama ukuhlenga omunye umzalwane obeminza edamini iNanda Dam eThekwini. NgoLwesine okweledlula abazalwane eNew Galile bebeyogezwa kuleli damu kanti oyedwa uzophoseka edamini kwabe ke ukushona kwakhe kanti umfundisi Sibisi yena oyezama ukuyohlenga lo mzalwane naye uminzile sagcina sitholakala izolo isidumbu sakhe. Leli idamu elikhulukazi laseNanda okuyilona okuminze khona abazalwane okubalwa khona nomfundisi Archbishop Sibisi ozowatholakala izolo ebusuku. Mangabe ubheka kulona leli damu imbiki iveza ukuthi bebekade bezobhabhadiswa okanye bekuzogezwa ngokwenkolo yesonto abanye babazalwane ngoLwesine olwedlule okuthe mangabe sebeqedile ngemva kokulifica ligcwele kwaba ukuthi omunye abazalwane oyedwa uyangena phakathi uyaminza umfundisi wenze enza imizamo yokuthi akwazi ukumtakula nokwelana naye khona wabe eseyamuka. Sinendodakazi yakhe umfundisi uSibisi okuyiyona ezosichazela ngezinto noma ngento ekuthiwa yenzeka ngosuku kuze kuba kushaya ubusuku bayizolo okuyikona usuku abamthule ngalo ebusuku. Dadwethu ngiyakubingelela asikwamukele sicela usichazele kwenzakaleni ngosuku kade kuzogezwa abazalwane ngokuzwa kwakho bebandla likaBaba. Ngenxa yokugcwala kwamanzi
bathelane la gcineni komfula ngamabhakede. Shuthi bathe sebehamba usisi lomunye washibilika. Shuthi kathi eshibilika ubaba wangena phakathi ethi uzama ukumsiza. Naye waseyahamba-ke kanjalo ngoba bathi bagcinela ukumbona la emanzini usisi yena utholakale ngalosuku lesine. Ubaba uze watholakala izolo ebusuku etholwa iy'ngane zakhe futhi. Ukusukela ngolwesine kuze kushaya usuku la izolo ithimba leli belisiza lezabatakule enithi lafika laqala ukucinga lafika. Bebecinga khona la nje eduzane ingene inja bathi inja ngeke izikwazi ukuthi ingene lapha la ebebecabanga ukuthi ukhona bathi ngeke izikwazi. Usisi lomunye kuthiwa naye owakhumula-ke wangena la emanzini kodwa abakazi nje kuthiwe nanti nebhanoyi nanti zizocinga balala la belingapheli awa bela. Njengomuntu obekade omfundisi mhlawumbe singakanani nje isikhala ukudlula kababa emhlabeni azoshiya noma ashiyile emndenini nakhona ebandleni. Yo ngathini siningi kakhulu because ube umuntu futhi osiza abantu yabo. Kahle sonke silahlekelwe abantu abebasiza abanye ebesaqala ukubasiza. Kanti kwesinye isigameko esifuze lesi balinganiselwa kwaba u14 abantu asebatholakele abaminzi kweminye yemfula eseGoli ngesikhathi benza inkonzo yokubhabhadiswa emfuleni oseBramley kanti bangu19 abangakatholakali njengoba sebebonke bebekade bewu33 abaminze ngomgqibelo kulempela sonto esuka kuyona ngoTebogo Sibisi ngisenandi eThekwini. Uthisha enhloko wesikole samabanga aphansi esikhaleni imizika Ifuna primary uThenjiwe Nxumalo uthi uklonyeliswa ngesitifiketi sokugcina isikole ehlanzekile lokho kuzohlomanisa nomphakathi wonkana. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uzwide emva kokuklonyeliswa umnyango wezempilo ngesitifiketi uveza ukuthi bazoqhubeka nezinhlelo zokugqugquzela inhlanzeko nasemphakathini. Inhlanzeko enye yezinto ehlezi igqugquzelwa nsuku zonke abomnyango wezempilo ukuqinisekisa ukuthi abantu abangenwa amagciwane ngenxa yokungcola kwendawo abahlala kuyo. Esinye sesikole zamabanga aphansi esikhaleni imizika Ifuna sikonyeliswe ngesitifiketi umnyango wezempilo ngaphansi kohlelo olwaziwa ngokuthi Health Promoting School nokuyisikole esigqugquzela inhlanzeko emagcekeni aso. Ama-services, ama-school health team awazisa ezinganeni zesikolo ukuze ingane zihlale zihlakaniphile ziphilile ngezikhathi zonke. Siphinde sibheke i-environment yesikole, ama-toilet ngaba clean yini, ikhona imigqomo yokulahla udoti nasekitchen kuhamba kahle lapha abaphekela khona, babeke izinto ngendlela ukuthi bangahlanganisi ukudla nezinto zokuklina. Uthisha enhloko walesi sikole samabanga aphansi uzwakalisa okukhulu ukujabula ngokukonyeliswa kwabo waveza nokuthi nomphakathi abawakhela uzohlomula kakhulu ngalolu hlelo. Kubaleke kakhulu ukuthi abantwana bethu sibafundise ngenhlanzeko ngoba bagcina ngokuhlanzeka esikoleni baze bahambe bayokwenza ngisho emakhaya lokho abakufundiswa khona esikoleni kwenze impilo nabo ibe right nje impilo yabo nje sikujabulele kakhulu sikole imizika Ifuna primary school ukurecognizewa ngalolu. Omunye wabafundi abebeyingxenye lolu hlelo uyachaza ngezinto abazenzile uqinisekisa ukuthi isikole sabo siyakonyeliswa ngesitifiketi abasitholile sokuba isikole esihamba phambili ngakwezenhlanzeko. Namhlanje esikoleni bekukhona besivashele i-Department of Health besinikeza itifiketi about imphumela yethu emihle siyenzile since besi under Health Promoting School and sathola netifiketi ezuthuso ukuthi si-achieve kahle nanokuthi futhi besinxusa ukuthi kuphi esimele sikwenze kuphi bekumele singakwenzi. So besikwenza kube kuhle bengamele amaphepha swatshinge phansi ngoba lokho bekuzodala umonakalo esikoleni sethu and futhi bekuzobukeka futhi besingesize sithola 92% lesutholile since siphasile. Ukugcina isikole sihlanzekile, ukuhlanzwa kwezandla ezinye zezinto ezihamba phambili kulolu hlelo. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake siye eToro siyabuya futhi mbukele nezinye izindaba zethu. Nina besela sibonga siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV. Nazi ihlokwana zethu esithi izo ezihamba phambili.
I-I-Sacp ithi ifuna ubulungiswa Koluka-Hani.Umalema uthi Zizoyishuka imbodla kusasa kanti sitholakele somfundisi obeminzile. Liphumile ilanga emndenini ezithuphe yabona imizi yawo icekeleka phansi ngesikhathi seyikhukhula ezweni samanyavu emkhambathini emgungundlovu enyakatho nelakamthaniya. Kwehleke izinyembezi zenjabulo namhlanje kule mndeni kathi ke ivuna ngokusemthethweni izindlu zabo ezintsha ezinempahla yasendlini. Lezi zindlu zomnikelo wenhlangano engenzi inzuzo i-Gift of the Givers ebisebenzisana nenyeke yakhona kulo mphakathi. Ugogo kuSibusiso Ndlovu uthi ke kwahlwa emini ebona ikhukhula ecekela phansi konke ababenakho. Ubehuba kanje ugogo Sibusiso Ndlovu ngesikhathi engena endlini yakhe entsha akhelwe yona ngoxhaso lenhlangano engenzi inzuzo i-Gift of the Givers. uNdlovu kanye noPhumzile Khanyile bayingxenye yemndeni ehlomlile kulolu hlelo. Yale ndindizela uma ndindizela ngithi mina hayi ngeke ngani valana eminyango ngikhanisa ikhandlela hayi vale ngane ikhanisa ikhandlela athi buya nje ingane ikade ithi uvale eminyango kwangena into emhlophe nje isigaqa saqhuma lapha emsamo safika sashaya emsamo nami ngayilahla phansi mangiyilahle phansi awujewe semkhulu wangivusa nje ngavuka ngahamba ngawuhlala engane eminyango mangithi ngiyalunguza hayi umsunduzo segcekeni angivange ngilale imvula zina ngigijima ngithi umsunduzo uzongena ngisegcekeni uqobo ngigijima ngize ngiyivusa ingane ngithi nilaleleni ngoba siyamuka namhlanje kona ke abathuli ngibuye ngihleli eminyango namhlanje ngizohlela endlini. Inkosi yesizwe samanyavu uSikhosiphi kabangubukhosi Mdluli uthe uzizwe ejabule ngokubamba iqhaza kwezinhlelo zomphakathi. Emva kuba nje ngiqala umsebenzi kuye kwacaca ukuthi ezikhukhuleni zabakhona kukhona abathinteka sibe sesixhumana ke nomfowethu umlaba no Gift of the Givers nabaka disaster ukuthi ake basibhekele lemndeni ekubonakala ngathi isimo sayo siphuthuma kakhulu noku la sithole khona usizo oluphuthumayo bakhelwa abantu namhlanje na sizonikezela ngendlu emndenini wakaNdlovu owathola nawo uku-affecteka noma ukuthinteka kakhulu ngalezi khukhula. Kanti wenhlangano engenzi inzuzo ulwazi Mlaba uthe bakhethe amakhaya aphethwe ngabantu besifazane. Imndeni ehlomlile imndeni ephethwe abantu besifazane yonke i-6 esiqale ngayo mobilize ama resources imali eningi ngoba kukhona ukulungisa indawo qala bese uyakha bese kuba insiza zokuthi umuntu akwazi ukuqala indlu yakhe. Umuzi oqala wakachitshana nani khona uhandover owesibili lo kaNdlovu owesithathu kaKhanyile owesine kaKhanyile ngaphesheya komfula nokugcina kaZondi yonke iphethwe abantu besifazane abancane abadala sibhekelele leyo mizi ngoba abantu besifazane always vulnerable and left behind. Kwezinye izindawo izisulu zezikhukhula zakulonyaka zisahleze emahholo omphakathi azikalutholi uxhaso. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemkhambathini. Unobhalo wenhlangano yabadala yasengwelezane enyakatho lekaMthani Masimbisane Association for the Aged unikiwe mthetho awuthi izaguga eziningi zithola ithuba lokukhuluma ngeenkinga ezibhekene nazo emakhaya njengoba sekudlanga ukuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane. Khuluma neziko lezindaba uNyambosi emcimbini wokuvala unyaka walenhlangano uveza ukuthi izaguga ziphinde zenzeke nemisebenzi yezandla bese ke ziyayidayisa. Elakuleli libhekene nesihlava sesigameke ezinyantisa igazi esibikwa mihla namalanga zokubulawa nokuhlukunyezwa kwabesifazane okuhlanganisa nezaguga. Inhlangano yabadala yasengolezane iMasibambisane Association iyachaza ngenhloso enkulu yokusungulwa kwayo okunye okuhlanganisa ukuthi abantu abadala bakhulume ngezinkinga ababhekana nazo emakhaya. Ogogo baba nenkinga emakhaya abangazozixoxa na anybody. So uma bebezalana indaba ezabesothi bayadistressa because baxoxa bayahleka bayakhohlwa ukuthi kodwa kwenzekani ekhaya and we get to communicate nento ezenzakala kubona. And le nhlangano iMasibambisane Association ibisingethe umcimbi wokuvala unyaka
njengoba bezobuye baqhubeke ngomasingana ukuhlanganyela ndawonye baxoxe ngezinkinga ababhekene nazo. Okunye okwenzekayo kule nhlangano ukubagcina besesimeni ngokwempilo njengoba bezivocavoca nokuqhuba imisebenzi yezandla. Sihlangana lapha ukuze basikulelele kogogo nomkhulu ekuzivocavoceni ukuze sandise amathuba angcono empilweni zabo. Siphinde silekelele nangokuthi ke sibabhekelele ukuthi bana inkinga zini ngokwasemakhaya. Sibone singabasiza kanjani. Esinye sezagugu esineminyaka engama-90 neminyaka ewu-99 sizokale sinjabulo ngokuba yingxenye yale nhlangano kwazise abasekho bonke ontanga bakhe. Sibasenzela zonke izinto. Yebo, amacasi ngiliphethe. Masuwenzile amacansi wenze njani? Ngiyalisika phela. Uyawadayisa noma Ngiyawadayisa. Lapha abadala bakhangisa ngomsebenzi wabo wezandla baphinde banikane nezipho njoba kuusuku lokuvalelisana kubona. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eNgwelezane. Usomabhizinisi osemncane wasempangeni uNandi Gcaba uthi iphupho lakhe ukubona intsha kuleli ngene igcile kwezamabhizinisi ingabheki uhulumeni kodwa iziphilise ngamakhono enawo. Usho lokhu ke evula indawo yakhe yokucwala izinwele sezingene eliphezulu nedaleka amathuba ke emsebenzi angaphezulu kwama-30. Nakuba amabhizinisi amaningi aphazamiseka ukusebenza ngenxa yegciwane i-COVID-19 nokucekelwa phansi kwezitolo okwenzeka ngonyaka odlule, kodwa usomabhizinisi osemncane empangeni usekwazile ukuvula indawo akholelwa ukuthi ulusha lungakwazi ukusithuthukisa ngayo luphinde lusiphilise ngokusebenza kuyona le ndawo. Kule ndawo kunezinto eziningi ezenziwayo, abantu abafundele ukuwoca umzimba, izinwele kanjalo nokwenza izinzipho. Ngokwezezimali coronavirus ya-affecta kakhulu abantu abaningi, ya-affecta i-source of income esasithembele kuyona ekuthenini sakhe i-World Saloon. But i-World Saloon siqala ukuyakha kahle the beginning of this year, of which it is 2022. Sibe ne-team ebiyikhandla kakhulu, above 50 people were working on making this beautiful structure. Ifurniture yethu eyakhona la eNingizimu Afrika sithenge kosomabhizinisi bakhona la, of which we believe ukuthi siyawasupporta amabhizinisi abantu abamnyama. Ama-staff members ethu are above 30 members, ama-hairdressers, ama-nail technician nabantu abagunda iy'nwele, including abantu abasiwashela iy'moto nabantu aba-attenda ama-client ethu ngale kwi-restaurant yethu. So ngiyakholela ekuthenini siwavulile amathuba emsebenzi sayishintsha izimo kweminye imizi. Abasebenzi bakule ndawo bathi iphupho labo ukuthi kusasa nabo baziqalele indawo yabo abazokwazi ukuqhuba ibhizinisi kuyona. So into engifisayo empilweni yami ukuthi igcine yenzekile, ukuthi nami ngigcine ngikwazi ukuthi ngibe nento kanje empilweni yami. Ukubalana ngibona ukuthi kuzoshintsha kakhulu impilo yami ngendlela engibona ngayo. Lukhulu ushintsho engilibona empilweni yami mase ngisebenza la. Ukusebenza la ekhaya kungisize kakhulu mina because I was unemployed, but being unemployed ekugcineni bengizama ngithola ama-client day but i-exposure bengingenayo, but ukuza la ekhaya kwenze ukuthi abantu bebone ukuthi oh fish I have i-potential ngoba ngibashe la ekhaya, because this is a world class salon. Obviously ifuna abantu aba well skilled, abantu abawaziyo umsebenzi wabo omuhle. Ucaba uthi kumanje banezingxoxo nabanikazi bemikhiqizo yahlukene abangayisebenzisa endaweni yabo ukucwala izinwele kanjalo nasemzimbeni. We have a lot of people asebes approachile, of which vele asikwazi ukuthi siwathatha izinto singayihlolisisanga, because mele senze sure ukuthi lezo zinto zi-right for ama-customer ethu. We are in the process ukuthi siyihlole sibone ukuthi ziyasebenza futhi ziwalungela ama-customer ethu. Maningi ama-brand asesi-approachile, it's Bosch, bafuna ukuthi enana ama-customer ethu so approach ukuthi be-service imoto khona they will get 60% discount kuma-car services. So it's a collaboration of many different companies that we are uplifting while we are also uplifting ourselves. Thank you. Umcimbi wokuvula ngokusemthethweni kwale ndawo ubuhanjelwe umholi we-IFP umnumzane uVelenkosi Nhlabisa, kube umeya wakumasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi, bese kuba ngukhomishona amaphoyisa kulesi sifundazwe umnumzane uNhlanhla Mkhwanazi kanye nabanye. Kodwa bokhosibisi empangeni.
Ake siphinde sithi ishelele itolo umbukeli siyabuya nezinye izindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV. Nazo ke izona ihlokwana zethu sithi yizo ezihamba phambili namuhla. I-I-Sacp ithi ifuna ubulungiswa Koluka-Hani.Umalema uthi Zizoyishuka imbodla kusasa. Kanti sitholakele somfundisi obeminzile. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.32 cents kuyidola laseMelika bengu 21.29 kupondo waseBrithani bengu 18.30 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona imeku $1,799.0 ounce uthi intengo ngahluziwe yona bengu $85.57 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu labafana bestyle Mamelodi Sundowns kubuye ukuthi selibekeke etafuleni inkontileka iConsisa Amathe elifuna ukuvuselela ngayo nokugcina uAndile Jale kuleli iqembu lasePitoli. Inkontileka kaJale neSundowns ifinyelela kwamaphethelweni ngoNhlangulana uJuni onyaka ozayo kanti ezakamuva zithi leli iqembu lifuna ukuyelula inkontileka yakhe ngeminyaka emithathu yonke. Lo mdlalo oneminyaka engama-32 ubudala ulubheke ngabomvu udaba lwenkontileka yakhe njengoba kubika ukuthi ufuna ezomzuzisa kakhulu kwazise cishe lena sekuzokube kuyengiyokugcina enkulu kwazise neminyaka yobudala isihambile. Ake sibhekana nasesimo sezulu esingalindeleka. Indaba kaMkhumbi igudluka sibone amakumgedlela zingake besiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo sithi khumu.